Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Thando nesithembu kanye nezingane zesithembu esencane lengane. Ake size la kuthando nesithembu because isigaxa after isigaxa kuyashisa and asithanda ukubhoreka. Ukubhoreka ilento esingayifuni. Lento engayifuni. Ake ngikhulume ngami mina ukubhoreka ilento engayifuni. Engakufunini-ke kwami ukubhoreka siyaxoxa. Kodwa mawuzo-offendwa i-TV show nabantu abaphakathi, ayikho into engizokusiza ngayo kuleyo ndaba because i-TV show episode 11. Ku-episode 11 bathi basithembisa ama-episode amangaka awu-24. Bona banjani basekhona lapha ku-TV kuMzansi Magic. Uyakwazi futhi uku-stream ngoLwesithathu nangoLwesine as long as bevela ku-TV uFix channel lo yimi usazokhuluma ngento engiyibonile ngiyixoxe and base ngiyixoxile akusho ukuthi phela lento engiyibonayo nayo uyibone ngale ndlela engiyibona ngayo ngoba nje asifani asoze safana base into esihlanganisile uku-enjoya ishow. Mase si-enjoy ishow, yes, kuney'ndaba ey'vukuza imizwa yabantu because abantu laba and akhona ama-parts kulezi ndaba zalaba bakaMseleko abanye bathi I relate. Fine. But-ke manje musukufika la uzomela bakaMseleko uthi hey yekani iy'ndaba zakaMseleko. Ngithe ngizonenzela i-group ngiqoqa amagama enu nezibongo ukuze mase ngithola isikhathi ngithumele ngale kupage lakaMseleko ku-Instagram. Ukuze ngifike ngibuze ukuthi senze njani ngalabantu because i-author okuMseleko obhale incwadi yakhe uye odeliver lento esi-receiver kuMzansi Magic kanye namakhosikazi akhe. Mase kuba khona ongibuza umbuzo-ke nane ake ngisize uyedwa ungibuza umbuzo nabanye bayawubuza. Nguphendulile futhi before mhlawumbe manje senguphendule wesi-44 onguphendule okwesi-1,000,000. Asike-ke kunkosikazi second wife or third wife ukuze ungasangibuzi into eyodwa but umbuzo mawulobe uqhubeka uvela mina ngoba vele ngenza ama-video kanje ngiyawuphendula because hayi ukuthi anginazo iy'mpendulo zayo yonke imibuzo engibuzwa yona. Enye nje ngiye ngibone ukuthi ayi yazini mhlawumbe unosuku olubi angiphume kuwe because ngisuke ngikuphendule ngesinxele. Uma ngizela ngo-left nami ngizosuke ngize ngo-left mase ngasaba mnandi. Uthando nesithembu masisuka ku-season 1 abazi season 1 beze beyofika ku-season 8. Ngibona mhlawumbe abazokwazi ukuyifakazela lento emshadweni singakaphumeli kwezinye izinto ezingaphandle because zikhona kuwona wonke amakhosikazi. Kodwa onoshintsho empilweni onejeni ethi ukuhluka nakuba beki-setup efanayo uMayeni usedlule ey'gabeni ey'ningi. Ufike waba u-first girlfriend wama kwashada wafandatha waba khona wahlala waqhubeka umshado kwaba khona iy'ngane kwaba khona udade yamaziyo washada. Yabo nje kuyaphithizela kuwukuthi-ke ubelokhu eyibambela efonini le edlala uCandy Crush singatholi ukuthi hawu kuney'ndaba ey'ningi. Ngasayizwa ku-season 5 esethi-ke makuthiwa bahambayo uMangabe esukuma nokuthi mina into engathenjiswa yona ayijike. Wathi-ke uMayeni izinto abantu abathembisana zona kumnandi namhlanje ziyabaganklaza. Akazikhiphi futhi kule nto ngoba ziyakhala nakuyena. uMayeni uyayasho phela uyayikhuluma abuye athule athi ngicela ithishu. Akazikhiphi. Manje indaba ngikuxoxa nje ngifuna wazi ukuthi ngelinye ilanga sikhuluma ngedrama okuyidrama sikhuluma ngesigaxa okuyisigaxa siyahleba ngoba zikhona nje izinto esiy'hlebayo kule channel. Ngelinye siyafundisana kodwa manje into engakwazi ukustakha kuyo ile yokujabulisa wena ngibe ngixoxa nge-TV show. Hayi
Hhayi, manje kumayeni ngoba-ke uyagowa kuma-changes amaningi esakheke i-story kule TV show si-interesting kimi ukunalamanye amakhosikazi, because amanye amakhosikazi balindile unumber 5. Abaphumi-ke kule storyline sa-number 5. Manje mina ngifuna lona osilethela into yokuthi asixoxeni. Lo oyenza ukuthi i-show asiyilandele, asiyibuke idrama, asibukeke onke amakhono. Sekunabazukulu, ziyakhala nje. Akukho wayo i-break akayitholi noma ithole i-break. Engikuthandayo-ke ngayo useqinisweni layo yonke into eyenzeka empilweni yakhe. Nokuthi emsebenzini bekungekho right, sizwe ngaye. Wavuma futhi ikhamera ukuthi ayimphelezele ehambe yocela usizo. Nokuthi zikhona izinto athanda ukuthi ayibhodle ku-husband, sibabonile. Wazama futhi ukukhulisa ukuthi-ke aqondisane no-husband ukuthi kubhedaphi or kubhedephi, ngoba into ye-foundation, Nkosi yami, yabo abantu abanezindlu futhi laba abazakhele izindlu, bakha izindlu ezinkulu. Yabo labantu laba bano-big house, kodwa u-big house ozakhele wona, sikhuluma ngendlu. Ibalulekile indaba ye-foundation. Le nto le ebaphansi, because leya nto okwakhelwa phezu kwayo iyinsika. Leya nto le, niyabona nje ngoba ziba khona iy'khukhula. Iy'khukhula ngesikhathi kwakhiwa i-foundation isuke yakhwa kucabanga iy'khukhula, kucabanga ukuthi isimo sezulu shintsha kangakanani. Manje ukuxega kwe-foundation kuyinkinga kuyona yonke nje into, kuyinkinga. Izinto vele ey'dinga ukuthi zilungiswe ekuqaleni, zilungiswe ekuqaleni ukuze yiqonde. Nanoma nje yisiphi isimo. Ukubone ngisho abantu abalandela amasiko. Uthola ukuthi omunye laba abalandela amasiko benza imicimbi. Uthola ukuthi uphindaphinda imicimbi eminingi. Kuthiwe hayi awukwenzanga ukuthi bekufanele kwenze ukuthi. Into isuke yonakalaphi ekuqaleni. Ukuqala kahle kuhle. Kodwa-ke phela vele angeke bonke abantu beqale kahle. Kuzokwenzeka-ke kuqaleke ngetone ebhimbayo. Kodwa mase kubhimbeka kuyazwakala ukuthi hayi kuyabhimba, kulungiseke. Kubantu abafuna ukulungisa phela le nto le ebhimbayo. Kodwa i-foundation yona isuke ibeka ukuthi le nto ezobekwa phezulu la makwakhiwa le ndlu izohlala isikhathi eside. Kanti manje i-foundation mayingabekekanga kahle, ama-cracks asheshe avele. Sheshe indlu ibonakala ukuthi le izodudulwa umoya ihlale phansi. Mase kusho ukuthi ngoba idudulwe umoya yahlala phansi, ayakhiwe kahle-ke manje. Yakhelwe kuphi? Kwi-foundation eqinile, kwisisekelo seqiniso, kwisisekelo sento ebambekayo. Ngoba into esuke yakha kwi-foundation entekenteke iyazisho yona. Ngisho ungazama ukukhohlisa phela manje inkinga ukhohliseka iy'ngane, abadala abakhohliseki. Ngisho ungakhohlisa ukhohlise, ihamba nje into ivele nje into isho yona ukuthi cha, i-foundation akuyona. Le ndlu le mayiwu-big house ayibe ne-foundation eqinile ukuze-ke ime, iqonde, ibe right, ithule. Noma futhi nomnikazi wendlu uma esetshelwa futhi ngoba phela kwakhiwa indlu baningi abantu abasizayo. Ufike yena abe ne-picture yento ayifunayo, bebe khona bafake izeluleko besiza besho ukuthi hayi lungisa la, lungise la, lungise la. Inkinga-ke manje ukuthi-ke ube nemali, uyifuna into ofunayo, mase wazi konke. Emhlabeni nje ngeke uze uzowazi konke. Kwenye indawo uzodinga ukulungiswa, kwenye indawo futhi uzodinga ukuboniswa nabantu futhi ofuna ukuphila nabo ukuze niphile ngokuthula. Kusele ekutheni nilalelane, nihloniphane. Thina-ke sihamba nomayeni because sithanda le vibe yakhe. Eyakheke i-vibe ithini? Akasidayiseli into engekho. Usidayisela le nganekwane akuyona. Futhi hhayi ukuthi uzama ukuyenza ibe cute. Uyixoxa nje njengoba injalo. Futhi kahle kahle hayi bo, khona ngambona ngathi uyena. And manje enye into esimenza ukuthi arealize kakhulu ile ngane yakhe uSibindi. Ngoba umayeni useyabona ukuthi hayi bo,
nakho ngipherenta uSibindi, ngiphinde ngipherenta uSibindi omdala. Angisho kabi ngoba mangabe nje sikhuluma kahle lento ingazwakali sengathi angihloniphi. Ubaba uMseleko noSibindi umuntu oyedwa. Angiyazi lento ukuthi singayithini futhi into engasayazi nami manje ngoba ngidideka kulo season 8 ngididwa ukuthi kanti ubani okopela omunye ngoba bengithi ingane esebenzisa ukuthi-ke i-role model yami umuntu omdala. Manje izinto eseyivela la ku-season 8 sengiyaxaka ukuthi okopela omunye ubani. Ubaba ukopela ingane because naye uthanda ukutrenda, uthanda udumo njengengane. Yingane ebona ukuthi izofana nobaba nqoma ilandela yonke into ayenzayo. Nami ngididekile lapho. Kwesikhashana kwegazi enye into esizoyilungisa le ye-background la engikhona okwamanje for inyanga. Ngizolobu nizwe iy'nyoni, nizwe iy'nkukhu, nizwane, ningaxwayi. Ningaxwayi lokho. Ngenyanga ilandelayo ngiyobe sengirekhode endaweni ethule. So kuyaphithizela empilweni, angikwazi nami ukubhalansisa izinto. So mali ivele ithuba lokuthi angirekhode, ngiyarekhoda. La ngikhona kuduma iy'nyoni. Bathi-ke bengizoqondisa indaba yokuthi kuzolobu kuthiwa hayi uma ngabe niyamazi ufuna i-divorce, uma ngabe akasaphenduli ukuthi yena uhleli noma akahleli. uMakhumalo angazi ukuthi uthini because uMakhumalo ulandela into esho Baba uMseleko. uMacele hayi mamkhulu hayi. Umamkhulu into engayisho ngayo ukuthi une-glow ecace bha kulo season 8. Kodwa indaba ezikhulunywa umamkhulu, umamkhulu ngeke uzompredict. Umamkhulu uzosho lento le aze acasuke nase sicasuke kanye naye. Sesiyabuya kwenye episode akasayazi leyo nto akayizwanga. Umamkhulu wekazi wathini na? Wathi kuBaba uMseleko embuza ngendaba yokuthi maseshada eminye imishado eze yini ufuna bekhona. Wamchazela kuBaba uMseleko ukubaluleka kwakhona. Bayihlekela kwathiwa umamkhulu shuthi uzonginika i-1,000,000 for umshado nomshado ozoba khona. Wathi umamkhulu-ke mangiyake vele ngoba kube kuyinto nje yabo angayithathi as-if into ezoba nzima. Waphinde wathi hayi mhlampe akazazi ukuthi uzozizwa kanjani. Mina ngibona ukuthi wafike wabona emshadweni kaMayeni ukuthi uzizwa kanjani ngokubona uBaba uMseleko eshada. Yajika lapho-ke into because lento yokuthi kufana nokuthi nje usephathini. Wayekhuluma iphutha because ikhona into eyamthinta la eceleni kwenhliziyo ngokubona uMseleko elaphaya as uhusband wakhe nohusband walo oshada ngaleso sikhathi. Wabona ukuthi angifuni ukuphinde ngikubone lokhu, angifuni ukuphinde ngibe nale experience. Nakuba umamkhulu mayechaza izinto kokunye ngeke uze umuzwe kahle. Kuyafana noMayeni mayechaza izinto ngathi ungamlalelisisa mase uyezwa ukuthi uthini. Into engiyishoyo-ke ngoba bathe kuThando Nesithembu 24 episodes okusho ukuthi ikwazi ngaphakathi kuwo ukuthi mawusazoba khona kule channel usazoxabana nami because ngisazoyixoxa izinto ezivelile and ziningi and bayagakazeka. Khona manje sesithola ukuthi uMseleko wathi kuMakhumalo ngeke eshade ngomakhelwane. Into yakhe nomakhelwane uyivalile. Guys, niyabona ukuthi uMseleko wenze njani? Ufike unkosikazi nonkosikazi alalele into angayithandi mase yabuya azoyenza. Angazi noma usuke enza ubulungiswa enzele omunye because uMacele ufike wayenza into angayithandi. kuMayeni wayenza into angayithandi. kuMakhumalo useyenze into angayithandi. kuMangwabi useyenze into angayithandi. Ufike elalele nje ezwe kahle ukuthi awukuthandi lokho. Futhi ngathi uyamsesha unkosikazi ukuthi yini ezomphula inhliziyo abuye kazokwenza leyo nto ngqo. Ngoba sizwa ngayo ukuthi sengiphula izethembiso. Ngangithembise lokhu. Hayibo. Mase kuba khona guys ozwa kahle ukuthi ngixoxa into evela ku-TV akhethe uzoxabana. Hayi sisazoxabana ke. Hayi kabi. Bye.